Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubabonisa abantu okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu UYINKOSI. Ngikubiza ngendlalifa izulu. Ngizama ukuvusa lento kuwe yokuthi uzazi ukuthi uyindlalifa izulu. Ungenzi njengesifiso sikaSathane. Owathe indlalifa yezulu wazikhipha ezulwini ngokuphakama waphakamela uNkulunkulu. Ngiyakucela nawe ngiyakuncenga. Ungathi uyindlalifa yezulu bese uzilahlela ngaphandle. Sinomusa, senzelwe umusa thina esifakwe la kuleli khaya lezwi. Ngoba hayi uNkulunkulu akakhuluma ugeqa amagula. Ozothakezwanga esekhaya lezwi ingoba engazilaleli inkonzo. Bakhona abazilaleli vele. Bashaywa amadatha athi uyavula seziningi angazilaleli noma lalele yodwa. Ngifuna ukukutshela ukuthi uyasala. Nezinto ezikhulunywayo ezokusiza uyasala. Bekuyoba kuhle ulungiselele isikhathi esizayo okuyinguna phakathi kuzokusiza ngani ukuzozizwe lonke. Ulahlekele ukuphila kwakho. Ngamanye amagama ngizama ukuchaza ukuthi zama ngawonke amandla ukuzilalela inkonzo. Zama, ngiyakucela nje. Kuzokusiza ngoba kubhlungu uma usutshelwa yimina ngithi into ethile nethile ingoba wena inkonzo awuzilaleli. Engani into ethile nethile yashinta yahamba kanje na. Engathi ungathi mawukade ulahlekile ubuze kulo wakungenisayo ikhona information entsha engisalile kuyo. Noma ubuze kulo muntu omngenisile kuyokusiza lokho. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngaleli khaya lezwi. Ngisho mina uqobo lwami ngiyakhula ngendlela emangalisayo. Yazi ukuthi ngiyakhula. Ezinye zezinto engizikhuluma la ngimangala sengizikhuluma noma emva kokuba sengilalela kuphume kwami umlomo lokho uNkulunkulu bengakwazi. Ngiyafunda nambazalwane ngifuna nikwazi lokho. Angakakubambe engabanjelwa khona uKristu. Ngikhohle okungasemuva kwasho uPaul. Ngizilulela kokungaphambili. Ngijonge emgomeni wokubizwa kwethu okukhulu kwasezulwini. Mina ke sengishumayeze nina. Kulula kakhulu ukuthi ngilahle umizwa ngingalenzi. So umthandazo wami omkhulu ukuthi uNkulunkulu angisize ngibe isibonelo ngilenze izwi. Ngiyakucela nawe, ngiyakucela nje ngikuKristu ungikhumbule emkhulekweni yakho ungangikhohlwa. Umkhumbule noma umnsibando ungamkhohlwa ngoba thina njengabaholi bale group ngeke ngikukhohlise uSathane akasifuna lapho sihambe khona. Njengabaholi basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngeke ngikukhohlise uSathane akasifuna la sihambe khona. Kube kuya ngaye ngabe kade aqeda ngathi. Kodwa ngoba kanamandla akakaqedi. Ngibonga imikhuleko yalabo sikhulekela imini nobusuku ngiyabonga. Ngoba ngaphandle kwenu ngeke senze lutho. Ngaphandle kwemikhuleko yenu nisinxusela. Siyambonga nathi uNkulunkulu siphamandla okunxusela. Sinxusela ngenyembezi. Simcela uNkulunkulu ukuthi angavumi nawe. Angavumi nawe. Ngakho ungalahli ithemba. uNkulunkulu uyakuthanda. Ungalahli ithemba. Noma sekukhulunyiwe ke konke sekukhulunyiwe. Mhlawumbe wazibona ukuthi uhlezi obala. Noma wazibona ukuthi awukakakhonzi. Ima usazoqala kodwa ithemba ungalahli. uNkulunkulu uyakuthanda. Ngiyacela nje kakhulu ungalahli ithemba. uNkulunkulu uyakuthanda. Ungazibulali sikhona sonke washo njalo uPaul kumgcini iziboshwa. Ungazibulali sikhona sonke. Angisho ukuzibulala kocommit suicide ukubulala isidumbu. Ungazibulali kwelika moya. Buza makufanele ubuze. Khuluma
ngesizulu sithi ingane engakhali ifela emhlane, ifela embelekweni. Khuluma, sikhona. Ngumsa uNkulunkulu sizokusiza ngamandla uNkulunkulu asipha wona. Uma engasiphi sizokudlulisela kuyena, yena onika ongenazo izikhwepha, umnika izikhwepha, amnika amandla oyethileyo, ukuba ukwazi ukugijima ungakhathali, uhambe ungaphela amandla, undize njengokhozi, kodwa khuluma musuthula. Okusemqoka ukukhuleka baseRoma 10:9 njalo mawulala. Uma usemagunyeni ngamagama mawumama noma ubaba, khulekisa umndeni wakho wonke, uRoma 10:9. Uma kungenzeka shonini emva kwevoice note, nikhuleke njalo manilala. Maniqeda-ke senezikhulekela imikhuleko yenu ngangokufisa kwenu. Nathi lakwaNsibande senze njalo zonke izinsuku. uRoma 10:9. uNkulunkulu engikhumbuza, ngizonifakela ngiphinde nginikhumbuze ukuthi uRoma 10:9 usho ukuthini. Kunomzalwane owabona umbono watshela ukuthi uRoma 10:9 usho ukuthini. So uNkulunkulu mengikhumbuza ngizonifakela nithola ugqozi. Sikhonza uJesu, asikhonza ubaba uNsibande. Kodwa lo mkhuleko kukhona lento ekhona uma ukhulunywa uyena, ngoba isambulo sambulelwe yena. Angisho ukuthi sebenzisa iVN yakhe ubaba uNsibande ngaso sonke isikhathi. Nangesikhathi mhlambe khona ukula ufuna ukusiza khona, ayikho eduze, qhubeka ukwenze. Kodwa nje iyodwa into engizoyisho, akhona lawo amandla afihlakele kule voice note. Ngakho-ke uzokusiza uNkulunkulu, ungalahli ithemba, hlala kuye ungasuki, hlala kuye ungasuki. Sengikhulume kakhulu. Kodwa-ke ngikubongayo, angikanti ngikhuluma okuzoba usizo empilweni yakho. Vuma uJesu ngoRoma 10:9, ulungisa indaba yakho noNkulunkulu. Izaga 28:13, ofihla isiphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Point number 3, zalwa ngokusha. Uthi uJesu John 3:5, uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene embusweni kaNkulunkulu, embusweni wezulu. Kuzokusiza uzalwe ngamanzi, phinde uzalwe ngomoya, ugcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Ekuhambeni kwakho hamba njengoba ahamba yena. Hamba njengokuba yena ahamba. 1 John chapter 2, ngisakhumbula noma uverse 6 yini. Bese ngigcina ngokukutshela ukuthi uma ungena ephutheni sinommeli onguJesu Kristu. 1 John chapter 3:3, bonke abanethemba lokufana naye bazihlambulula kuye ngoba yena ehlambulukile. Impilo bafowethu ukuzihlambulula, njengoba kuyimpilo ukugeza umzimba wenyama. Hayi, ngicela ukuguqa ngithandaze. Siqhubeke nenkonzo yethu yeZilimi nokuprofetha. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu nomusa, ngisondela kuwe ngalesi sikhathi. Ngiyakhuleka, ngiyathandaza, ngiyacela ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga nalokho esesikuzwile, kwangathi kungasisiza ngabanye, kungasilekelela sihambe ngokukholwa, singahambi ngokubona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele, muhle nangaso lesi sikhathi. Sizofunda-ke umkhuleko wenkosi yethu uJesu ngokukaJohane chapter 17 verse 20 and 21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuzizwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Ngiyalithanda leli vesi. Ubunye
obenza izwe likholwe ukuthi inkosi uJesu ithunyiwe. Masingemunye siyamdayisa, siyamhlaza uJesu, yena engazange asidayise. Asiqhubekeke sibuyela ngoba seKorinte bokuqala chapter 14 sikhuluma ngesiphiwo sokuprofetha nangesiphiwo sezilimi. Sikhulume kakhulu izolo ngayithinta nendaba yokuthi uma zingahonyushwa izilimi thula. Uverse 28 lo kuyo le chapter 14 abaseKorinte bokuqala uthi uverse 28, kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu. Uma kungekho ohumushayo kathule nje. Angazi ukuthi bangaki abangena kulolu gibe, bangaki abakhuleka ngezilimi bengathuli, bangaki ngempela. Enye yendlela bekufanele uhlole ngawo umoya ukuthi umuntu ongahambi njengokwezwi likaNkulunkulu elithi akathule uma engekho ohumushayo, busubona ukuthi ihlobo luni lo muntu ohamba naye. Bafowethu, uma singakholwa njengokusho kwezwi ngeke sisizakale, sigcine sihogweni. Ushilo uJesu kuJohane 7:38 wathi okholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Hayi futhi ayikho indlela ofuna sikholwe ngayo. Mina nje uNkulunkulu engibiza wathi ngingashumayeli into engeke sezwini. Ngishumayela into esezweni ngaso sonke isikhathi. Yikho izwi ngilithanda kangaka ngistika kulo ngoba yilona engilinikeziwe. Okholwa njengokusho kwezwi, okholwa njengokusho kombhalo, awumadoda esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ncikana neBhayibheli, lijwayele, ulifunde, ungalifundisi kwenoveli, uthandaze, uzothola izinto eziningi, uzohamba ngobungcwele phambi kaNkulunkulu. Moya ongcwele uzobe sekufundisa-ke nezinye izinto ngoba umsebenzi wakho ukusifundisa, aphinde asikhumbuze, kodwa wena isisekelo sakho asibe yizwi likaNkulunkulu. Uma onke amabandla emhlabeni abangehlala kulesi sisekelo bese ongena sigijima ezulwini, uSathane ngabe kudala azibalekela. Kodwa manje ngoba sibuye sishumayela imiqondo yethu, sishumayela ukuthanda kwethu, ingakho uSathane esishaya kanye nabazalwane esibaholayo. Ake sishumayeleni izwi. Limnandi. Uma ungalizwa, buza kumnikazi walo, uzokuchazela umoya ongcwele. Ubuze, Nkosi angizwa la. Kuthini la? Uzokutshela. Hayi uyakhuluma. Wena mnika ithuba lokukhuluma ngokuthi uzingcwelise, uzihlanze, ukuze umuzwa mayikhuluma nawe. Ngakho kuverse 28 engigqome ngayo uthi kepha uma kungekho ohumushayo kathule ebandleni azikhulumele yena yedwa nakuNkulunkulu. Onjani? Okhuluma izilimi. Ake sibuyele lapha kuverse 18. Ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngezilimi kakhulu kunani nonke, kubhala umpostoli Paul ehola umoya. Kodwa ebandleni ngingathanda ukukhuluma amazwi ayisihlanu ngengqondo yami, ukuze ngifundise abanye kunamazwi ayinkulungwane eziyishumi ngezilimi. Usho into ezwakala ngathi ihaba. Kusizana ukukhuluma amazwi ayinkulungwane ezi-10,000 words, kodwa akekho ohumushayo, akekho okuzwayo. Ngcono ngikhuluma isihlanu, ngifundise abantu bezwe ukuthi ngithini. Yingakho isihloko salapha sithi isiphiwo sokuprofetha sidlule sokukhuluma ngezilimi. Njoba ngikuchazile ukuthi ukuprofetha ukushumayela nje ngamafushane, kodwa uqhutshwa umoya kaNkulunkulu. Ngoba izinto ozikhulumayo zithinta abantu ngoba umoya ongcwele kungumsebenzi wakhe loyo. Izolo ngigcine ngikhuluma into ethanda ukuba inkinga. Ake ngiyibuyele kuyona. Ngithe umoya ongcwele uqondisa izwe ngesono nangokwahlulela, ngathi okunye sengikhohliwe. Ake sibuyele kulelo verse, John 16 verse 8.
Lapho esefikile yena uyaqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Ukulunga lokho bese ngikhohliwe. Verse 9, ngesono ngokuba bengakholwa yimi, kusho amazwi uJesu. So ngoba bengakholwa uJesu, umoya ongcwele uzobaqondisa ngesono. Ngamagama umoya ongcwele uzokutshena lokho kuyisono, lokho kunje. Uthi uyagqoka athi musugqoka into engipintshayo. Uthi uyagqoka athi ukhindile kufushane kakhulu. Thola umuntu uyahamba sengathi ube ngazigqoka into emfushane selokho esidonse isiketi la enzansi noma ingubo lokho eyelula ezama ukuyelula anyathele kabili kathathu ikhuphuke. Imbi leyo nto and yenyanyeka if you care to know. Yanyanyeka nje lento. Kuyanyanyeka. uNkulunkulu uyasiza ke nokho ngoba ngabe sihambe siphalaze endleleni. Yebo kwabaphethwe izinkanuko akunyanyeki. Kuvuka imizwa which is very bad. Ngoba uyoqula icala ezulwini ngabantu olale nabo ngabazi bakungcolisa spiritually. Nabangazange bakushela, abangazange basho lutho ngenxa indlela ugqoke ngayo balalile nawe wangcola. Yini ungawuhloniphi umzimba kaMoya Ongcwele? Yini ungazihloniphi? Ugqoke nje kahle. Umama wakwenu, uyintombi yakwenu, uyinsizwa, uyeke ukufaka izinto ezikalayo. Umoya Ongcwele-ke uqondisa izwe ngesono. Aqondisa izwe ngokulunga, akufundisa ukuthi ukulunga kuyini. Njengoba sishilo lapha kwekaJakobe, down to chapter 3 verse 18 elithi isithelo sokulunga sitshalwa ngokuthula kulabo abakwenzayo ukuthula. So umoya ongcwele uqondisa izwe ngokulunga nangokwahlulela. Akutshena ukuthi yabona mawenza nje uzohlulelwa, mawenze nje akakufuni uNkulunkulu lokho. So izolo bengishile ngake bengizama ukuyiqedela namhlanje. Asibuyele ngibonga verse 18, ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngezimi kakhulu kunani nonke. Kodwa ebandleni ngingathanda ukukhuluma amazwi ayisihlanu ngengqondo yami ukuze ngifundise abanye kunamazwi ayinkulungwane ezishumi ngezilimi. Verse 20, bazalwane ningabi ngabantwana ngengqondo kanti ebubini nibe izingane, kepha engqondweni nibe ngabakhulileyo. Khula ngengqondo. Ingqondo yakho ayikhule. Kuzokusiza ukukhula kwengqondo yakho. Abanye-ke kuyabahlula ukuthi kuyini ukukhula kwengqondo. Ukukhula kwengqondo ukuba nomoya ongcwele. Uma ufunda abaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 16, ngokuba ngubani owake wazi umqondo weNkosi kuba ngaze ayifundise na, kepha thina sinomqondo kaKristu. Ufunde mhlawumbe usuke kuverse 10, ngokuba thina uNkulunkulu kwambulile ngomoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke, yebo nokujulileyo kukaNkulunkulu. Verse 14, umuntu wemvela kakwamukela ukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuya, ngeqonde ngokuba kubonisiswa ngomoya, ngokomoya. Verse 15, kepha ongomoya ubonisisa konke, kodwa yena akabonisiswa muntu. So lithi-ke lizwe asikhule ngengqondo. Ukukhula ngengqondo ukuba nomoya kaNkulunkulu. Ngoba umoya kaNkulunkulu umdala, uzothi umncane ngeminyaka, kodwa ngoba unomoya ongcwele ingqondo yakho ibe ndala. Ngake ngachaza ukuthi ingqondo umoya. Uma ethi uJesu noma-ke izwi likhuluma ngomyalelo omkhulu, wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke nangamandla akho onke. So-ke umphefumulo uwe uqobo, ingqondo umoya, ngoba izinto sizazi ngomoya spiritually, sizazi ngengqondo ngokwenyama. So-ke inhliziyo imele inaphatha ukujula kwakho njengoba uNkulunkulu ehlolisisa inhliziyo avivinye izinto. So-ke mthanda uNkulunkulu ngakho konke kwakho. Njengoba lisho uHubo 103,
Ngibonga uJehova mphefumulo wami, konke okungaphakathi kwami makudumise igama lakhe elingcwele. Somthanda uNkulunkulu. Nawo-ke uma kusumthande ngaleyo ndlela uyakugcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele. uMoya oNgcwele ingqondo. Lithi izwi silifunda uverse 20 abaseKorinte bokuqala chapter 14. Bazalwane, ningabi ngabantwana ngengqondo, kanti ebubini nibe izingane. Kepha engqondweni nibe ngabakhulileyo. You will only grow in your mind ngokuba nomoya kaNkulunkulu. Verse 21, emthethweni kulotshiwe ukuthi ngabantu bezinye izilimi nangezindebe zabezinye izizwe ngiyakukhuluma kulesi sizwe, kepha noma kunjalo abayokungizwa. Abantu abezwa abayokungizwa. Uthini incwadi kaJohn, 1 John chapter 4. Ake simbuke 1 John chapter 4 ukuthi uthini. Uverse 5. Bona bangabezwe ngalokho bakhuluma kwezwe nezwe liyabezwa. Verse 9. Thina singabaka uNkulunkulu, omazi uNkulunkulu uyasizwa, ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Abonjwa ngikhuluma kangaka nje yikho bephuma ekhaya lezwi abangizwa ngoba basibo abakaNkulunkulu. AbakaNkulunkulu bayangizwa. Owezwe akangizwa. Angazi noma niqonda lento. Owezwe akangizwa. Uthi-ke la uverse 21. Ngabantu bezinye izilimi nangezindebe zabezinye izizwe ngiyakukhuluma kulesi sizwe, kepha noma kunjalo abayokungizwa isho iNkosi. Njalo-ke izilimi zisibonakaliso kwabangakholwayo, kungesikho kwabakholwayo. Kepha ukuprofetha kuyisibonakaliso kwabakholwayo, kungesikho kwabangakholwayo. Ngokugcinwa iNkosi sizoqala la. Verse 22. Ngomso uNkulunkulu esigcinile. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu iNkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga inkonzo yakho, siyabonga ngakho konke esesikuzwile nesikufundile. Busisa kube lona loyo lalela izwi alenze uJesu Kristu iNkosi. Amen. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu nangesikhathi nangakho konke. Baba uNsibande uyavalelisa uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu iNkosi.